ophilayo ayethe ngibuye wena ukhona ungakasekelwa konke kwavela ngawe uNkulunkulu wethu ogcwele ungekho kwangese kwabakhona lutho kodwa kuba khona kwakho kwabakhona umhlaba siyabonga wena uvela ukhona ekuqaleni siyabonga mongameli wethu siyabonga wena uphilanayo siyabonga wena othwala nayo siyabonga wena sephathayo ngegama likaJesu linamandla ebusuku bayagcwele sikhona uzona lelizwi lakho elukuphila nelinamandla izwi lakhe lidalayo izwi lakhe libuyisa ngekho bekhona izwi lakhe liqondayo ngegama likaJesu awaseNazaretha ngegama likaJesu elinamandla dabula nale ndawo ngegama likaJesu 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 Kristu awaseNazaretha akho imoya yobumnyama ayosibekela le ndawo akho mathimono obumnyama ayohlala ngendawo ngegama likaJesu awaseNazaretha izwi lakho liyaphila izwi lakho liyadala izwi lakho lenza ongekho bekhona bayethe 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 uNkulunkulu ophilayo mana njalo uNkulunkulu mana njalo inkosi enamandla sithele konke baba seza lapha sizofuna ubuso bakho uNkulunkulu wethu ogcwele yehlula ingqondo yethu yehlula imicabango yethu yehlula ukuhamba kwethu yehlula ukwenza kwethu konke ngegama likaJesu igama elinamandla siyabonga moya ogcwele siyabonga ngegama likaJesu siyabonga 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 sithwale ngegama likaJesu. Thank you Lord. Amen. Umkhaba wami Jesu uphi njengayena hallelujah. Au kwele. Kwele. Au amen. Angazi tulasiza bonga ngisiza la emakhini yami. Kancane nje uyithubithi nje kancane. Alibonge igama lenkosi. Sanibonani bathandekayo. Awu sanibonani. Sanibonani esontweni. Sanibonani esontweni.
bingelelo seduzane kwakho na uthi sawubone esontweni. Lo ngapha nalo ngapha umbingelelo uthi sawubone. Ungambingeleli umakhelwane wakho kabi kodwa umbingelele kahle nangesimile. Alibonge igama lenkosi. Ngoba manga umbingeleli ismile singekho ngizothatha enhlabani zofika isandla sakhe silobhethi. Ngona usmile ukuze siyothamba nesandla. Alibonge igama lenkosi. Awu haleluya. Awuthikelo seduzane kwakho ukuthi asikhonzeni makhelwane. Awu haleluya. Thina makhelwane asikhonzeni inkosi manje. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabingelela ithandwa zenkosi egameni likaJesu. Amen. Ubaba lapha ekhaya uNdleko awu amen. Samukele kahle egameni likaJesu kanye nomama egameni likaJesu. Ngiyacela abazalwane makungenzeka ingekelela simshayeleni ezandleni kule egameni likaJesu. Oh haleluya haleluya. Abefundisi bonke abakhona bazalwane ngiyabingelela egameni likaJesu. Ngiyacela sibapheni izandla. Jesus. Siyabingelela kakhulu, siyabonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyacela naye bazalwane simshayeleni izandla. Haleluya. Yes. Bonke nje abakhona bazalwane siyabingelela egameni likaJesu. Usibalo usuku. Awu amen. Kanye noNcebo ngicela sibapheni izandla bathandekayo. Awu haleluya. Umphathi wohlelo bazalwane. Awu amen. Mshayeleni izandla bazalwane. Ngiyobona inkonzweni izandla nje ziyashaywa. Awu amen. Abahlabeleli bahlabeleli kamnandi ngicela sibashayeleni izandla. Thulasizwe mfowethu siyabingelela egameni likaJesu mshayeleni izandla. Awu amen. NgingwakwaMpanza abazalwane njengoba bese kushiwo ekhaya kithi kukwaholi inyoka. Ngiyakholwa ngisindisiwe ngithanda uJesu owakhulula impilo yami. Awu amen. Ngikaniwe bazalwane. Awu amen. Akusho lokhu ukuthi owesifazane unkosikazi wami. Alibonge igama likaJesu. Ungowesifazane sinabantwana ababili. Awu amen. Alibonge igama likaJesu. Sinabantwana nje ababili, untombazane bese umfana. Alibonge igama lenkosi. Ngiyabona ukuthi sebefuna ukuza ukuthi ngaba kusuyini wakithi owakwamthetho isibongo sakhe. Awu amen. Nakho ngishilo ngathi khona sebelalela ukuthi izothoka kwabani. Alibonge igama lenkosi. Ngiyamthanda uJesu bazalwane. Njengoba ngisho nje ngithi wayikhulula impilo yami, wakhulula abazalwane. Wangikhulula ngendlela emangasayo. Wangikhulula noma ngathiwa ngilanda ufakazi bude kakhulu ufakazi bami enami ukuthi uJesu ungilandephi. Awu amen. Bude ngendlela emangasama kuthiwa ngiyamlanda ngiyaye ngidinge ngibe nesikhathi ukuze ngizomlanda ukuthi ungalandwa kuphi. Kodwa kwamukeleni kwami uJesu ngangimncane bazalwane. Angaze ngizule, angaze ngihambe izinto eziningi, angazi lutho. Awu amen. Hazu uJesu nje mina esindisa insizwa bazalwane. Awu amen. Azi nje uJesu esindisa insizwa, esindisa umfana, ngaze ngaba insizwa, ngaze ngaganwa. Alibonge igama lenkosi. Ona nje uJesu ekhulule nje umoya wami. Akunowahlabelela kudala mphathi wohlelo ethi ngiyamthanda uJesu wakhulula umoya wami. Awu amen. Nami ke ngakho
ukukhululwa bazalwane ngalandwa kude awu amen alandwa kude kakhulu mhlawumbe bakhona nje bekuyobasiza awu amen ngalandwa kude bazalwane ngalandwa kude lokho kwangempela amen so ke ngeke ngize ngahlukane naye mangithi angisoze ngahlukana nalona ngithanda kangaka ngisho ngoba vele ngiyazi ukuthi wangilandaphi alibonge igama lenkosi angeke ngiye kude ngifisa siyele izwi lenkosi bazalwane noma ngazi ukuthi isikhathi sami singakanani ngiyaye ngisithande isikhathi mangabe kuthiwe nje 20 minutes ngishaye wona ngqo makuthiwe 30 minutes ngenze sure ukuthi ngiyawushaya awu amen asivuleni la encwadini kaTimotheo oqala isahluko ngesisithupha sizoqala ukufunda verse number 11 verse number 12 verse number 13 verse number 14 aw amen hallelujah ngiyathanda uma ngabe kuthiwa inkonzo ibhekene nabantu abasha kakhulu aw amen nikhona bazalwane nisekhona bazalwane amen ngiyayithanda makuthiwa inkonzo ibhekene nabantu abasha uyangazi ke usomkhanda lapha na ngithanda kakhulu mangabe ukuthi iseyili kancane ake kwathi iseyili ke ayangeja ngishaye eceleni ngishaya khona ngqo alibonge igama lenkosi so ke kuyaye bebaningi abantu abasha ke mangabe kuthiwa kunoselinyana yabona mangabe kusendlini nje kanje esontweni angizwa kahle kodwa makuye kwanoseyili wathi ukuthi wathi ubhakuza uthathe bese ngathi ubhakuza la awu amen bese ngihambe impela ngiyosithela asifundeni ke bazalwane mangenzeka abekhona ongangifundela egameni lika Jesu chapter number 6 verse number 11 asiqale ngehloko sakho 1 Timotheo chapter number 6 verse number 11 yes Timotheo wokuqala chapter 6 yes bese khona sifunde kanje ukukhonza uNkulunkulu ngesiminya ukufundisa izicebu nokuxwaya isifundiso samanga yeah verse 11 ufunda nje kepha wena muntu kaNkulunkulu balekela lezo zinto jonga ukulunga aw amen awume nje lapha kancane mana nje kancane sobuye siqhubeke la bazalwane sifunda khona ihloko nje sakhona kunento engithintayo la kakhulu kuthiwa ukhonza uNkulunkulu ngesiminya ninamba zalwane ukhonza uNkulunkulu ngani bathandekayo asixoxe nje sonke lento ukuze ngizosheshe ngihlale phansi ukhonza uNkulunkulu ngani ngesiminya ikhona lento yokukhonza uNkulunkulu ngesiminya uma ngabe kukhulunywa ngesiminya khulunywa ngendawo evalileyo isimo esingavumi izinto engahambi kahle awu amen uyenzeka umuntu amkhonza uNkulunkulu sibe khona isiminya futhi kuyenzeka umuntu amkhonza uNkulunkulu kodwa isiminya singabibikho so uma ngabe ukhonza uNkulunkulu kunesiminya akusho ukuthi awukhonza uNkulunkulu futhi mangabe ukhonza uNkulunkulu ungekho esiminyaminyeni kusho ukuthi akusho ukuthi awukhonzi yena uNkulunkulu so ukhonza uNkulunkulu umkhonza noma ngabe usesiminyaminyeni noma ngabe awukho esiminyaminyeni kunezinto ezenza abantu babe sesiminyaminyeni kuyenzeka omunye kube impilo yakhe emenza abe sesiminyaminyeni omunye kuyenzeka kube izinto yena azenze yena qobo
uqobo lwakhe zimenza abe sesiminyaminyeni. Niyangizwa bazalwane? Amen. Ithi iBhayibheli ukhonza uNkulunkulu ngesiminya, kusho ukuthi kuminyene. uNkulunkulu uyakhonzwa bazalwane ukudla kungekho, kuyisiminya. Niyezwa bazalwane? Uyakhonzwa futhi uNkulunkulu ungenalutho ekhaya, kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa. uNkulunkulu uyakhonzwa bazalwane, noma ngabe kuthiwa awusiyi umuntu ocebileyo, kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa. Ukhonzwa uNkulunkulu ungenayo into esandleni ephathekayo, kodwa uNkulunkulu uyakhonzwa. uNkulunkulu akadingi ukuthi uzube notho noma uzube sendaweni ethile ukuze ukwazi ukumkhonza, kodwa uNkulunkulu ufuna wena ukhonze yena noma ngabe uminyaniswe yini eduzane kwawo, kodwa udinga abantu nje kuphela abazokhonza yena. uNkulunkulu bazalwane ufuna nje into eyodwa kithi, ukuba simkhonze nje kuphela. Hallelujah. Amen. Jesus. Yodwa into uNkulunkulu ayifuna umuntu emhlabeni, ukuba umuntu adlulise udumo kuyena, amtshele ukuthi yena ungubani, ufuna ukukhonza uNkulunkulu. Amen. Umkhonza uNkulunkulu izinto ingahambi kahle, umkhonza uNkulunkulu izinto ihamba kahle, umkhonza uNkulunkulu kumnandi, umkhonza uNkulunkulu kungekho mnandi, kodwa uma ethenini ngiyakukhonza uNkulunkulu. Khonza ngesiminya bazalwane, khonzela khona abangani bakho behleka bathi ayikho lento yokholo, ngoba bebona ungayi phambili, kodwa umkhonza uthi ngihlalele yena nje kuphela. Alibonga igama lenkosi, beveza abanye athi uNkulunkulu ungenzele 1, athi uNkulunkulu ungenzela 2, kodwa ume enthenini ngizomkhonza ngingenalutho esandleni somkhonza. Uyakhonzwa bazalwane, uyakhonzwa uNkulunkulu, uyakhonzwa. Awunikhona yini bazalwane? Ikhona yini ibandla? Wenziwa njani uNkulunkulu bazalwane? Umkhonza ungenanto kodwa umkhonze, umkhonze behleka kodwa umkhonze, umkhonze bethi ayikho lento yakho, kodwa ume etheni ngiyokhonza. Ngiyakukhonza uNkulunkulu. Unikhona yini? Enza njani bazalwane? Konsuke nangabe ungakhathazwa lutho, kodwa uthi ngiyokhonza bazalwane. Awunikhona bazalwane? Khonze ngoba ufuna ukhonzwa yena. Hallelujah. Into ayilindele ukhonzwa ngabantu, abancane nabadala, kodwa ulindele nje ukhonzwa. Awunikhona bazalwane? Awukhonza uNkulunkulu, mawukhonza uNkulunkulu, mawukhonza uNkulunkulu, kukhona lento ebalanga phakathi. Awuniyeza bazalwane? Le emnandi oyedlulisela uNkulunkulu, ukuthi noma ngabe ungene endlini yokhonza uNkulunkulu ungenalutho, kodwa mawuke wafika la khona akhonzwa khona, uzwe nobumnandi benyukele ezulwini, bese kuba nento ethi ngiyakhonza uNkulunkulu. Fanele ibe khona lento mawungena endlini kaNkulunkulu yokuzwa ubumnandi bokuthi sengifikile ebukhoneni benkosi. Awunikhona yini bazalwane? Wenza ukuthi noma ngabe bewunosizi olusekhaya, kodwa mawungena la luphele ngoba uzokhonza yena. Siyamkhonza. Hallelujah. Awuthi isandla sakho, awuthi isandla sakho. Oh Jesus. Simenze njani bazalwane? Umkhonza unendoda ungenayo kodwa umkhonza. Hallelujah. Umkhonza ushadile noma ungashadile uyamkhonza. Awunikhona yini bazalwane? Noma ngabe
ingakushiyani kodwa ukhonze. Hallelujah. Imuhle noma muhle kodwa ngizokhonza yena. Khonze. Hawu nikhona yini? Hallelujah. Kunemphumela emihle ekhonzeni uNkulunkulu. Kuney'thelo ezinhle ekhonzeni uNkulunkulu. Yena yedwa bazalwane. Kunento engingayizwa ngayo uNkulunkulu mawufunda iBhayibheli, Exodus lithi iBhayibheli uthi uNkulunkulu nguNkulunkulu onomhawu. Awunikhona yini bazalwane? Athi ngiyabahambela ukube oyise ubantwana. Athi kuyisizulwane sesithathu nesesine sabamthondayo. Ebesethi kodwa labo ngibenzela ukusa abagcina imiyalo yami. Ufuna ukukhonzwa uNkulunkulu. Ufuna ukukhonzwa. Hallelujah. Kunemphumela emihle ekhonzeni yena. Ngesikhathi umkhonza yena wenza okuhle. Kodwa lesikhathi wena umhlanganisa nabanye uNkulunkulu. Lithi iBhayibheli yohambela ukuba oyise azabe ehlele nabantwana babo. Aliboni khona yini bazalwane? Ake ngixoxele nayo into ongayazi ukuthi noma mawenza kabi emhlabeni nenzalo yakhe izofuza wena. Ububi bakho buyakwehlela kubo. Izinto ebezenzeka kuwe nakubo ziyokwenzeka. Ngoba wena wehlulekile ukhonza yena yedwa. Awumkhonzi awungeni kwamanye ama-altar kodwa uma kwi-altar eyi-one uthi noma ngabe kuhle kuyavela noma ngabe kuhle akuveli kodwa ngiyoma kule altar ngikhonze wena wedwa uNkulunkulu. Hallelujah. Noma kuhle ngangavela ngesikhathi wena umkhonza kodwa okuhle kuyovela ey'zukulwaneni zakhe ezizayo. Lokho kuhle okusebenzela namhlanje noma ngangabonakali kodwa eminyakeni ezayo kuyobonakala. Khonze. Khonze. Benze njani? Uphele osethuzane wakho ubhekene nobheke osethuzane wakho. Bese umtshela ukuthi awukhonze uNkulunkulu. Mtshela. Shoma Yesu uthi khonza uNkulunkulu yena yedwa. Mtshela uthi yena nje yedwa nje khonza yena yedwa. Akhona lamandla atholakala ekhonzeni yena yedwa nje. Umuke wama kuyena yedwa nje kunamandla owatholayo. Alibonge igama leNkosi. Number 1 kunophilo phakathi. Ngesikhathi umkhonza yena ukunikeza uphila abanye abangenakho lokhu philo phakathi. Hallelujah. Oh, Jesus. Abanye abangeke basebethole kodwa kuye khona uphilo phakathi. Hayi abangeke bakuthole. yabona umkhonza abanye uNkulunkulu bayakusiya ungene etoilet bakusiya awuninami bazalwane ungene bona bashiya uthi bawuhlangana nabanye ababalana nabo somkhatha abakhonza uNkulunkulu yena yedwa awake bese yashiya khonza uNkulunkulu angashiyani sikhonza uNkulunkulu angashiyani sikhonza uNkulunkulu angalahlani kodwa uma nomuntu ame naye kuleli azabe naye nakwelizayo
ngiyakholelwa egameni likaJesu kuphela ngiyakholelwa kunokumnandi okubuka ngaphakathi lesikhathi ukhipha lento emnandi uyenyusela ezulwini iyisibusiso leyo nto. Kodwa bazalwane, noma ungasayanga phambili, noma ungasabambanga manje, kodwa muke uvala amehlo wabheka phezulu wathi umhlaba ungakasekelwa wena usukhona, wena wawuNkulunkulu kunobumnandi obuvelayo. Awuniyezwa bazalwane, futhi uNkulunkulu wenza sure ukuthi wehlisa lobo bumnandi. Ngimzwile ohlabelela nokobhalayo ngelinye athi yebo ubumnandi bohlangana kwabagcwele athi kunjengamafutha